Eningizimu Afrika sibingelele sinamukele nonke kubabukeli beThisi Jula TV. Kudala ke sagcina ukwesihlala isikhulume babukeli. Ake sikhulume namhlanje. Ake sibhekele indaba yesikhwama. Isikhwama ngabe sisekhona. Isikhwama sika 8 sikhona. Ngizonikeza abantu abawu4 kuphela. Njengoba kuqala unyaka, ngizonika abantu abawu4 kuphela so sisithole uma ngabe siqale sekuphela ubusika. Okwamanje sikhona kodwa sothola abantu abawu4 kuphela. Kulesi sika 15 lesi sisatholakala sona sikhona, nesika 25 futhi sekhona. Ake siphinde sibheke ukuthi ngabe ikhona yini ezinye izinto zokugembula. Gambling combo ikhona isatholakala ngo5,000 rand. Kube sekuba khona izinto ezintsha esibuye nazo njengoba kade siphumile. Kumuntu oyidingayo lezo zinto akathatha inamba afone ku0783170554. Kube sekuba ukuthi ke kulonyaka umuntu ofisa ukuphumelela uzophumelela. Kodwa futhi umuntu ofisa ukuhlupheka uzohlupheka. So sithi nje kulowo muntu ofisa izinto zakhe zibe right, ongafuni ukuthi unyaka walokufana nonyaka odlule, akenze sure ukuthi uyasifonela. Asizokhuluma sibiza into eningi kakhulu. Umuntu nomuntu uyazazi ukuthi yena ayifunayo. So umuntu akathatha ucinga fona. Sinenye ke futhi isiphakamo esithi thenga amaqanda u6. Bese uyahamba umfuleni ohambayo. Sizokutshela ukuthi kulo mfulo ohambayo kwenzani. Siphathele nje imali ye10,000 rand. Bese uyahamba emfuleni ohambayo uthenga amaqanda u6. Sizokutshela ukuthi into ozosuka uyenze ngalamaqanda lawo. Sinamandla kakhulu sase-India senze izinto zenzeke. So kumuntu nje othi uyasidinga asifonele asithinte. Udinga isikhwama asithinte. Udinga ukugembula asithinte. Unomuntu othandana naye kodwa manje inkinga amthembi and uyasaba ukumconfront. Sifonele usithinte. Sizokwenzela ukuthi nesiyilungise. Unomuntu ofuna ukumdlisa akwazi uzofinyelela kanjani ke. Sifonele usithinte. Sizokwazi ukwenzela thina ngedliso lomoya. Siyabonga.